Fa, labuzana. Nento right, asinahendlila ekhaya. Hayi baba, so stile baba, sifisa msoni. Mawusho uzophuza amanzi. Mawusho uzophuza amanzi. Okusayeke ngasikhathi, siyawupha futhi batshela siyakuphi, siyakuphi. Thank you. Siyakuphi? Oh, siyoba. Kata siyosa. Awo, so, sangisela ndiko. Sela ndiko madoda Fosco. Tholakala newoza 28 November is a hosta 28 yalo 28 hayi ama 28 asithi ama 28 sithi 28 November kuphela hayi ama 28 yeah hayi ama 28 November kungamele kahle ungasibizela abonongoloza bazikhanyisela ngamehlo yeah, kunongoloza 20 anyway. Oh, mama flex good shit. Legend baba. Cho. Wala cast papa. La uzovuka. Chatting one. Come on, get up. Bathi uzobabona bengisondela. I kill down. Hayi lo baba nathi sokudla lo. Lo 320 sasuthuka lo 360. Ayishayisi imoto akhawo Madina. Samgijimisa baba. Sokunyaka mayingayigijimisa. Babana bengisondela. Hayi, dlalani bambe muselikhala nje nasina kuma Suzuki likhala everywhere ndoda everywhere. Dlala wena ngazwe yangalazi. Orlambile umona. Hayi. Yeka.